Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu update. Lena sihalalisela amakhosikazi Mseleku nobaba Mseleku. Sizwile ukuthi kune show entsha eyenziwa yingane izingane Zesthembu. Ngizothanda ukunibuyisela emuva ngalesikhathi ubaba Mseleku evezela abantu ukuthi kufike kanjani ukuthi kube ne show Uthando Nes'thembu. Lana beku 2019 April uthi Mseleku ngifisa ukuthatha le thuba ukuveza umsuka wokuthi umndeni ube nohlelo Uthando Nes'thembu. Isithembu ngisiqale ngineminyaka ewu-23. Ubunzima engihlangabezane nabo ngizama ukuthi ngakhe umuzi kube nzima kakhulu. Umndeni wami wahlukana phakathi nabantu nomphakathi bengisola ngokuthi ngizohlukumeza unkosikazi. Fortunately for me, kunzima kunjalo umacele wama nami njengoba namakhosikazi onke esamile. Ngo-2013 ngathula incwadi ekhuluma ngesithembu nokuphatha kwaso. After I made a request to the family to agree ukuthi sibe ne-reality show called Uthando Nes'thembu. Akubanga lula because the lives of my family was going to be exposed. My wives, all of them have made a huge sacrifice in allowing me to showcase part of our lives. Ehela guys, kunjalo nje siyababongela amakhosikazi nobaba Mseleku because lokhu kukhombisa kwabo impilo yabo Isithembu ku-TV show yikho osekubavulele namathuba amaningi njengoba namhlanje kune show esizokwenziwa yingane Izingane Nesthembu. Zithi-ke iy'ngane nabo banelabo isayidi nabo banokwabo abazosikhombisa. Ngiyaphinda-ke halala komndeni, halala nakubantwana, siyilindele-ke ishow. Okwami ngiyabonga support, angiqedi. Bye bye.